uphile uphuze uphumelele. Kama kupastor i-channel free kubalini kufanele ukuthi inamba esenze kuphela mu-remember i-channel from 9 ekuseni ka 5 ntambama uyakufonela uMathapha fona from Monday to Friday kuphela. Samrisiwe kumente sobona buli ngikubuza kucabanga kupha ugqoke ringi yomuntu ongasekho ebhedlela ringi yanto nje sibhekela ngithanda igama likhibudu mina yabo kodwa akusenani. So number 1 ngokujwayelekile mokupha inanda yomuntu ongasekho kungawupholo uma uyifakile olungasho ukuthi kungenzeka uzothola ifa lalowo muntu. So uma kunefa efana uyalithola evela kulowo muntu loyo yabo ungayibona ifa ringi. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha inanda yomuntu ongasekho upha ungabantu uma uyifakile ungabe likhomba ukuthi kungenzeka uzokuba nenhlanhla uchume ngenxa yokuthi lowa muntu uzana ubunhlanhla kuwe yabona ilona thongo elikwembethe yabona. 3 omunye ngokwesintu angibeka kanje angathi-ke uma uphupha inanda yomuntu ongasekho ungawupha oluhlu uma uyifakile olusho ukuthi kungenzeka lo muntu ilona thongo eliwembethe wena, ilona thongo elihamba nawe, ilona thongo seduze nawe yabona. Yabona awusho lonke ubunhlanhla bakho buvele mhlawumbe kulowa muntu yabona. Number 4 kuyenzeka uma uphupha inanda yomuntu ongasekho kube uphawu olubi uma uyifakile wasolikhomba ukuthi kungenzeka abathakathi sebemvusile lo muntu bamshadisa nawe. Bayakwenza abathakathi ukuthi behambe bevuse umuntu ongasekho bemnamathelise kuwe aphile kuwe yabona. Kungaba kanjalo. Noma-ke 5 uma uphupha inanda yomuntu ongasekho kube uphawu uma uyifakile osuke usho ukuthi ithunzi lalo muntu kuwe alihlanjululiwe alisusiwe manje leli thunzi lihamba nawe kufanele usukume ugezwe wena ukuze kusuke lento eyithunzi lalo muntu enamathele kuwe yabona. Ngoba ngenzeka lo muntu ngesikhathi esaphila wekukhonzile waseduze kakhulu wena usenhlizweni yakhe so mehamba vele lo muntu uloke enamathele kuwe noma engasekho sokufanele umuntu uzihlambulule uzigeza yabona ube right. Sawubona kakhulu.